Ndumani yadume ezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejembeje mfazone embandla inhliziyo zamadoda ayibomvu nabasethethe nabasenyimbane ngikhonto ukwazi igazi intaba ekhala amanzi dictionary indaba zadidi umndeni alunya inja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidli kasiqukula mdala ohlala emoshali hey madoda hey hayi namhlanje inkosi impela namhla biza umngani wakho asondele eduze umtshela ukuthi kushubile inamba yami ithi 063 051 7641 noma uthi 066 00 266 33 noma kungangu WhatsApp ke direct noma phone 071 130 7808 nginsizwa mina nginsizwa nsi angisabi ngiqonda ngqo umuthi nginawo amandla nginawo namhla ngizokhuluma ngento engibonayo ukuthi isizwe sakithi siyafa mangiya lapho ngizoqale ngiyishaye mina ngoba ngiyinyanga I'm the cause of it. Namhla ngizokhuluma ngomuntu owazalwe indoda uthe mayizalwe indoda decide ukushintsha uthe mayishintsha wathi yena no usezoba umuntu wesifazane kahle une private party yamadoda ulengisile kodwa uyibone umuntu wesifazane iqiniso lithi gede khondoda yolala nenye indoda la sizwe sakithi siyafa sibuka sifi sizwe gede ungangithuka wenzeni indoda siyimeasure ngokuthi ungayibona umuntu wesilisa uphuma lento enginayo la intshebe uyindoda amahlona wasekho usuka lapho yolala nenye indoda sis man ayenziwa leyo nto suka zondeni kuneqiniso elinye lingakhulunywa ngoba phela kusathi ukuthi ozibani bayothini suka ngintshele mina into eningayazi namhlanje esigodlweni kunemithi kunezigubhu othi mawenza imistake automatically ziyakushintsha uwele ngapha kwabantu besifazane kushintsha imizwa yakho kunezinto esithi masikushaya ngazo sifuna ukukulaya sikukhiphe lento sikubona ukuthi uyitshela ukuthi unqesta wena sikukhipha la sikushintsha imizwa kunabanye abathema besahamba bashintshelwa imizwa wayithole sehalela amanye amadoda induku isiyama mayibona amanye amadoda namhlanje ngilana ngenyanga udokotela uKhehlelezi kunabefundisa abamelane benakane nezinyanga ngaso sonke isikhathi amadimoni what about nini enilala nabazalwane esontweni abangamadoda wesiphathi kunama keyboard player phelile umbhoromba baphelile abantwana babantu umbhoromba useze unesishwap umfana wabantu wangena esontweni right uloko ebhizi edlalana ne-keyboard player uphelile umqedile izinqalezi ngoba phela iqiniso lithi ayikho enye imbobo iyi-1 yokukhipha itoilet yila ufaka khona kunabefundisi abaserious kunabo somabhizinisi abaserious abakhulu kakhulu abalazi iqiniso ukuthi balala ngisho nabasebenzi babo abantu besilisa abafana babantu baphelile mantombazane ikani lento kulowo nizosikhalela isigodlweni ukuthi umfana akasangifuni ukuthi umfana ungenwe yini angimazi hayi ukuthi umfana ungenwe yini ungenwe ile moya wokuthi uyadliwa yebo sisigadani manje nomunye odliwa zadliwa ubhuti wakhe lokuthi usisi nobhuti kanti sebeyalalana abalazi iqiniso sokhuluma iqiniso thina sokhuluma iqiniso kunomoya omunye izinto enizilandayo eningabuyi nizoyenza i-research angisho ukuthi woza kimi uzothatha into yokuphila kodwa woza kimi before uhambe uye eMozambique before uhambe uye eTanzania before uhambe uye eGhana la kulandwa khona lezi zinto buya kithi sikutshele before uye eCote d'Ivoire before uye eMalawi buya kithi sikutshele befundisi nishumayela nime pulpit phezulu what is happening behind the pulpit iqiniso elenzekayo emva kwase pulpit kwenzakalani nibaqedile nina abanye abafana esontweni udla indoda uzuyidla ihamba nomakoti wayo ube nomona
Mawuyibona ihamba nomakoti wakho kukhona kuyo wathatha ama chance kimi. Thatha ama chance ngakuyisa ngisibhakela phansi mina. Hey wena. Ngiyindoda mina. Musungijwayela kabi wena. Ngiyindoda mina nginange mistake. I'm a man. Uyavuka umshini la kimi ume kanje. Uyavuka awukhathali. Angivukela enye indoda mina. Iqhilo isiko lethu alivumi le nto. Sizoblame yonke lento siyithatha le blame siyisa ku government. Oku-Cyril Ramaphosa. Sisuse futhi siyise kubani? kuThabo Mbeki, the former president. Umkhaya wami. Ngiyamblame naye ngokuthi wavumela into wathi indoda nendoda yoganana. That is wrong. That was wrong. Yila isizwe khona isizwe sethu esafa khona. Ungathi uyabheka from last year 2024, 2025 it is worse. It is worse. Ngiyandabukela bo sisimani ngayikhulumi lento. Niloke ni busy. Chomza amadoda aya ngokuncipha. Badlana bodwa. Niyasala ke nini? Ngoba phela nadalelwa bosisi ukuthi nizojabuliswa yiwona lamadoda. Ayancipha manje ayashota. Makusuka ngapha indoda ithi izothatha isithembu, niyanqaba ukuthi indoda ithatha isithembu, kodwa ayashota amadoda, alalana wodwa. Indoda ishadile siyayazi. Shadile ifaka iring. Kodwa ibhizi. Laba abasele abangakashintshelwa imizwa, ziprotecteni. Uma uzogeza ngento efana naleyo. Hey madoda, uma uzogeza ngento efana naleyo, kufanele sithole uflower. Uflower lo uthi uma ufaka emanzini uqala ujiye, ukuthi ujiye. Kumele uthole uflower bese siyakwenza ngalento. Sithi masigcaba inhlanga zakho bese siyicoverisha ngoflower. Nawe wena othi ngisayifihlile lento kodwa nginama feelings amanye amadoda. Kumele ugcatshwe leyo nto isuswe kuwe. Isuswe ngoba ngisho kusemncane. Iqiniso lithi usemncane. Umntwana wayithi mayibonakala ukuthi makudlala uMasigcozi ethi mina ngizoba umama. Mina ngizoba umama. Wawulahlwa lowo moya, ususwe lowo moya, ukhuzo ususwe. Kwenzakalani manje? Le video yakho wena. Awunamahloni indoda ulala nenye indoda. Awunamahloni. Suka kuleyo nto. Awunamahloni abantu bakini basaba ukutshela. Into yazi chomi wani. Suka. Hayi man. Musani man. Indoda uyithola ihamba itsikiza izinqa. Osomabhizinisi abaphathi beinkampani abaphezulu. Babhizi balala namanye amadoda. Leyo nto ayikhuzwe idemoni. It's a demonic spirit. Nina nihlala nithi ukhehleleza sisuka ningasitsheni ngale nyanga 12 angithwalanga wena ubhizi indoda etoilet ishidabe mayishidaba kusala okunye phakathi ukuthe ungene wena fucu suka lapho kuphuma khona ini xa isuka man ngeke uqeda ubuye lapho uzoma phambili kwepulpit ushumayela ngabe bungena enye indoda uyingena ngasembobeni yezinqa. Hayi man, hayi musana ukuhlaza amakoti beni nina man. Musana ukuhlaza amakoti beni. Noma amakoti bayathula. Indoda uyibona ukuthi siqala uku-acta ngenye indlela. Sinabo abantu abama celebrity esibaziyo. Ababhizi mangibuya next one ngizobadalula bonke. Ngizanikhuza manje. Uthi yeke lento. Ngisho kunabanye abasebeyibona, abasebeyizo lezi zinto amadoda lana namanye abasayifuni lento banamahloni ukuthi hayibo lento iyangihlaza lento. Thola ukuthi isizwe sakeni kunamakhosi, kunenduna, kunanokukhuliswa ngesintu. Kodwa wena ngoba uhambilwa eGoli, uhambilwa eCape Town, uhambilwa eMpumalanga, uhambilwa yaphesheya. Udecide uku-adopt impilo ngayona yakho. Wavumela umoya wakungena. Kunabanye abangasayithandi leyo nto. Uma ungasayithandi sondela kithi, siyakwazi ukuthi leyo nto ikhishwa kanjani. Vele ithe mayingena iqale yakungena umoya omubi, sondela kithi. Asibakhohliwe nabo sisi. Phela lento sikhuluma iqiniso. Iqale ejele lento. Asikhuluma iqiniso ukuthi isuka. Lento isuka ejele. La ejele esuka khona, isuka kuyona inombolo nempatha. Uthi le impatha mayifika uthanda ukudla ejele. Bese kama 28 akwenzani? Mase uthanda ukudla, ayakugibela. Dila nayo lo moya lo. Lo moya awukho right. Awukho right. Lento iphazamisa imvelo yethu. Kunamasiko ethu aphazamisekayo. Ngithe mangiqala ngathi mina ngizoblema ngisho thina inyanga. Ngizoblema ngisho thina inyanga. Why ngithi ngizoblema ngisho thina inyanga? Kunemithi esithi masiyisebenzisa. Kunomndawo. Loyo mndawo oshintsha
umoya mawushintsha lenkosazana yasemanzini besishintsha ngisho imizwa yakho usuke ugeje la ekuyithakeni uthi mawuyithaka bese uyayigeja mawuyigeja bisishintsha ngisho nawe ishintsha imizwa yakho ufila ngathi ungalala nenye indoda ishintsha leyo nto kakhulu kubantu abayitshela ukuthi basile umuntu uyitshela ukuthi uyayawazi umuthi uyitshela ukuthi wathwasa uhamba uqoqa izinto ko TikTok uqoqa ko YouTube izinto bese uyigeja mawuyigeja bese uyakungena lo moya usuthola amadoda ekudla kumanje omunye akasena ama break makuthi akasuza uyasuza akana ama break ngeke phela umbhorombe inkalo into ombhuxuva umuntu ongaka iyaguquka unqemuva guquka kuyangena hayi suka iyangidina lento manje indoda uyithola nje impela guquka omunye kuthiwa yini butternut amantombazana aseyazame amantombazana Nkosi yami ema restaurant intombazana ayinamali iyo ikhuhle bafaneni izama ukuyikhuhla intombazana izama ukuthi niyishele phela hayi itho indoda ayinayo kwanandaba nje ayinandaba nje ifunele enye indoda nje ithi mayisibona siqhamuka ithi hawu Nkosi yami wazwana ezinqikhethelezi ye wena yey ketela suka la ungaphindi uyisho lento kimi hey ungalinge nje ngilelula ngiyoboshwa ungalinge leni I'm a man udoda nguye ungalinge zama abantu try someone else ngoba lo moya ungena abantu laba uzomthola seqoqa iduke eyilinganisela lento eqoqa iphinifa eyilinganisela lento usezokhuluma ngathi ibona hey ayenziwa leyo nto inemithi eyenziwayo kuyivala bantu besifazane mawuyisola indoda yakho ukuthi iyalalwa mawuyisola indoda elalwayo isifuba isikhiphela ngaphandle indoda elalwayo uyibona iyakhohlwa iphinde ikhohlwe iminwe iyenze kanti iyakhohlwa iphinde ikhohlwe ishintshe ivoice nokukhuluma iyakhohlwa nokukhuluma iyalalwa ke leyo ndoda ngiyakutshela mina ngiyantshela iqiniso ikhohle ithi suka lapho manilala ekamereni hayi mina ngikhathele bandla namhlanje hayi ngicela ukuthi hayi mama phela ngikhathele nami ngibuye ngikhathale inamanga isikhumbula isithanda sawo lesi intshebe ekhuhlana nayo nenye sukuma mama sukuma indoda mayenza kanjalo loyo moya ukhuze ngoba thina mama sibuka nina ihlazo elikhulu kuba liba kunina ngoba lento imbambe seneyingane sukuma uyenyangeni uthula umsindo mawufika enyangeni thathi under yakhe uyenyangeni mawufika le under yakhe sofike siyisebenze masiyisebenza le under yakhe kunephupho kumele akuxoxele lona siyokutshela thina esigodlweni uthi iphupho elikanje ushminzi lo muntu usuke usuqala ususebenza inkinga ke phela naku ke iprize yakho ithe ukulumalume kodwa sisuke silwa nawo uphume lo moya ngoba ngeke kube nendoda ikushade uyibona kodwa uyibona ukuthi hayi manje le ndoda interested indoda ehlala iphansi amanye amadoda izinqa hayi ayisuka